esufike kuseni sebethi baqedile imali yomnikelo sihlaphela amatawuse wadlamshumaye kusho mina ukuthi kwenziwe yini ukuthi behambe wona ufika umeme mina ethi na bese uhambe uyothi opposite nabo fokazana kwenziwe yini manhlingwane ake ngithi nje laphuthuma kakhulu itiye iliphi naliphuthuma ikona itiye laphuthuma kakhulu lafike nje no kunetiye leli tiye leli akusilo kongelona elalikade lihleliwe maqingwane bani nesithembu mina nawe ungayenzi into ongayazi uzama ukubhalansa isithembu mina ngizenza lapha ngoba nizokukhulisa sizwe yakithi kodwa ubusunginyathele ukuthi ufike umeme ngithi mina ngisalumuza ngisazophendula emveni kolokho wena phula ukuntu ngikubona wena usuphuza itiye nomuntu ongafanelwa lutho emhlabeni okwenziwa yini maqingwane ake ngithi angene kakhulu kumina nabafowethu nonke uyabona angichaze kanjalo maqingwane bese ngithi leli tiye salishaya cha laliqondene nje nomsebenzi osazobona lalikade ngehlelwe dala kodwa kwenziwe yini beke ibhola center ukhamuke nje umuntu nawuvume ayifethoyo ngichaza ukuthi akusiyona into yamanye vele esikhaleni into vele ayikade ikhona ubeka nje wena center vele ithi mina siye lapho ngoba mina lesizwe sami siqotho sifuna abantu abaqotho ngoba umuntu lapha nje thina ngiyamdala lapha next hoza baba wena ngibona sengibala amaqathane enyama lapha kwaMax lana umfana ongafanele ngishona izingubo zokugqoka ongafanele ngishona imvunulo ifanele noma ngabe umsoko wekamela ukuthi imvunulo yakufanele manje yini lebe ningenza yona okay ithi ngikuchazele amaqingwane ngiyinsizwa ngahamba ngihlangana nensizwa ngithole enyameni ngadla nawe
ungabizwa wena uyihla bese udukiswa abafoni la endleleni. Cha, eqiniso amacingwana ngizolisho ngoba siphambi kwamakhamera. Mina ngiyakholelwa emculweni wamaskandi. Ngiyasizwa ngiyayifavor yenza kahle phambi kwamehlo wami nawe wenza kahle. Njengoba wenza kahle amacingwana angeke ngikwazi ukubaleka ngoba nami nasengijalape wena ngisezobonakala nabanye abantu. Nabo ngiyabahlonipha nabanye futhi ngiyabahlonipha nginithanda nonke mfowethu ngeke ngithi thika ngiyele la. Ngiyabona ngiyakutshela nje lapho mfowethu insizwa nawe uyobona ngilanga ukuthi umsizwa akuthenge. Ngikhuluma kahle bafana ngikhuluma kahle ngoba bafana ngedlule kulento masiko. Bafana ngedlule bafana akufuna libamba nini. Ngizonikhulisa bafana bakithi umsebenzi wegospel usezandleni zenu. Umsebenzi wegospel umsebenzi eniwenza umkhulu ngendlela esimanga. Manje nina nizokwazi ukuthi nibalekile emphakathini emphakathi uyanazi ngoba sekusuka impi noma sekusuka igameko niduduza abantu emakhaya izalukazi ngishaba ngasekho emhlabeni njengoba behamba abantu ngokuyicorona bayakwazi amagalelo enu bafowethu izinga lenu bayanazi kodwa la kumaskandi emabhinqeni ithini esiphethe la njengoba ningena abafowethu lapha emabhinqeni nani niyawathanda amabhinqa simbonile ingoma ejele lapha la ngani ngiceliwe indlela kodwa siyosebenza amacingwane sasemsebenzi ngabona nje mina usheya ukuthi nje ebhasini Ngabele amacingwane angikuphendule futhi ngoba ngiyinsizwa leyangoma yavuka sasiphandle obunsizwa yezwa sasiphandle obubhinqa sihleli yavuka ingoma yaba unumber 1 ukuthi ivuke enhlizweni sayibiza yaba unumber 2 zangisavela wena chuma ngihluleka ngena la ngihluleka ngena ngoba thema ngithi ngiqhamdushe sangweni abona mina nje umsi nje ofanele kuba omamkhize no wa lento thele ekhrimayo yangapha ubi angithi nosekhongo ulelo zinga mfowethu futhi ungenzeka ukuthi uyabehlula ngoba uthola ukuthi abanawo into permanent ayisho la ngifanele nje yohluleka abantwana yabona uma wakhe kahle ngihlala ngisho ukuthi uma wakhe kahle abantwana boshintsha ubhende mfowethu cha siyakubonga namazini shothi uyayiqolisa lela forum ekomoya uthi cha ingoma yakhe ethangaza uJesu ufike ekuseni sebethi baqedile ngapha mina nginendaba nento eyiningi ethi kodwa ingoma inomlayezo ngiyacula nalensizwa leyisigubhu leyawo sikwakulo ubabungwenya siphongwenya lensizwa nikhuphuka kamnandi lapha nawe ethi kwahlelwa ngawe banqaba umsa sebethi kanjani nibona ngiphila nje Thixo akavumanga nje manje nina wathatha phela amazwi nje nodwa nikwazi ukushaya nodwa lento siyayifuna nkosikazi sifuna ukuyisebenzisa lento badlala ngayo lapho thina umsebenzi hayi ngisho ukuthi ngicula kahle ithi ngoma ke uJesu ufike kuseni sebethi baqedile ngasu afike kuseni ezokubanga sebethi baqoshile ungethuki uma ngikugadla noma mhlambe mina ngiwu-enjoya lo mdlalo bongidlalisa ngayo yingoba vele mina vele ngikhwele emakhaya uyabona so nje ngikhwele emakhaya yonke lento eyenzeke la kudlaliswana phakathi kwakho nathi siyinsizwa thina
mina ngikhulumele mina bengiyithatha njengobutsizo ukuthi uyagadla uyabona so uyangikhulisa nami njengomfana omncane nabili uyabona so ngithanda ukucacisela abalandeli bakho ukuthi ibingaxabene ibingathini bokumnandi nesidlalisela seyigiya seyizinsizwa kumnandi bakhumbula futhi ngangena kwi-live yakho ngesikhathi usita lapha lapho sibiza ngodamatisi Mana niyaphika noma uyakhumbula ukhona ukuthi abatisa photosynthesis esisesabeka zonke izinto ezihlangana sakho kushila mashina silana kunabo nami ehlaka ngikela mina la fonela ukuthi nibangani nomacingwane yekeni lento yenu nabanye baqala kanje bagcina sebexabene ngempela cha kuyadlaliswana nje emhlabeni I think abantu abaningi kuleli sonto nje lonke istress sabo sekukhumuka kancane kamagama nje bekusidlala ngawo kodwa ngiyathemba namhlanje izogezeka inhliziyo hayi nanokuthi sithelelene amanzi sibe sikhombisa bona ukuthi asikazi sixabana yabo so nje kanjengoba nalapho umkuse lapho ngani yakwethu nomkhaya wami ngimthanda kabi ngimthanda lo wasifokanisela unyaka wasiphose ejele ngimthanda kabi umkhaya wami ingane yami engayipholisi akekho umzali ngisho ingane yakhe ngenzani yenzela umzali uzona ingane yakhe mina akekho noyedwa uMasikandi engiyisitha naye because uma umholi umphambi kwabo bonke abantu bafowethu yabona namanje nje lento bengithi ikhuluma bekwamanqoko umsizo besiphusha lokumsizo nani aningi owishi lutho ukuyophuza itiye nomuntu onimpuza naye futhi usaqhuba umdlalo nalo omnandi okhombisayo ukuthi singabantu ababodwa siyaphambili okay bathi hambo tena amaphinga sinzisa Hambe tuma mapinge hambo tena amapinga usinsizwane wengizwe ngiyathuma hambo tena amapinga